Right, sesibuyile futhi again la kumanqokomane amahle TV. Namhlanje futhi siphethe guest yethu noma ke isivakashi sethu esikhona la. Sikhona nasi phambi kwami. Awuthamba, good. Ngikuphendula mfowethu ngichaze nje mina ngithabiso ngakanhleko bangazi kanjalo kodwa nje cha igama lami ke elase studio bangazi ukuthi ngi oktain yabo Oktain. Yeah, oktain ngoba kungenzeka ukuthi abanye bona bangaqala nje ukungibona namhlanje yabo kodwa nje basazophinde bangazi ngasho ukuthi ngisaqala manje ngalento engiyenza Ubungakadudu kahle kahle usaphakama. ya ngasho kanjalo mfowethu ukuthi ngisaqala yabona nje lento yami isasephansi sengakaphakame phezulu bathi ngingabona abantu abazokwazi ukuthi bangibukele bese bayabona ukuthi okay ngabe lento engiyiphethe bangayijabulela yini. Yeah, right, ngiyabuzwa Thabiso uphakama kuphi mfowethu sitshela ukuthi Thabiso wenzani udume ngani noma ufuna ukuduma ngani kusasa. Oh yeah. Engakusho ukuthi mina ngumculi. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayazi ukuthi umculi into abayijwayele emalokishini bayayenza. Isikhathi esiningi futhi bajwayele ukuthi bangenza hip hop yabo. Kodwa mina ngivama ukuthi ngenze into unique. Angenzi into enziwa noma ngabe ngubani. Ngavele ngakhetha ukuhluka ngedwa mfowethu. Ngavele Kanjani. ngishaya umnye umculo mfowethu. Awuthi umuthi. Yabo ngishaya umculo R&B mina yabo. Ngishaya ngesizulu, ngishaya nge-English kodwa nje la ngithi ngikubona kakhulu. Ngasho ukuthi ngibhudi ku-English yabo mfowethu ngilapha. Ashanga umuthi wani before siqhubeka. Oh yeah. Just one night. Asabalaleli nje abalaleli ukuthi ngithe ini la bazozwa ke usikali. Hey, you know about me, anybody knows I got it any day. Everybody must be here for now. I must be doing this all the time. You must be liking this, I know this. But when everybody knows this, I can't be playing. I can't be laying down when I know about this. Okay. When I like it all the way. Alright, She like it. Yeah, man, that's what I got. Nice one. Yeah. Tshela mina ke awuthami ubanda ukwenze uthandile uhlobo lomculo. Because I know ukuthi kunalo muntu lo oguguzela ukuthi I know this guy ngiyamncane. Yeah. Okay, engakusho futhi ukuthi nje asangiqalela ukuthi mina umuntu bekade angingazazi ukuthi ngathi nginetalent lokucula yabo. Kodwa nje bengithi khona la tohweni la ngithi ngizama khona yabo. Bengithi nokucula nje bathi hey, ngoba wendoda ucula kahle kangaka waye ungayiphakamisi lento onayo. Ngoba thi ngiyabuka ukuthi okay, asengiyizame ngibona ukuthi ngizokwenza kanjani. Ingakho ngiyizamile mhlawumbe nababalaleli nje nababukeli bazoyibona lento leyo ukuthi into engiyiphethe nami engizamayo yile. Bese ngishayile manje yabo. Sekuncane lo. Abangafisa ukuthi bakuze okuningi basazokuzwa futhi sekuncane lo. Okwenza uthandile. Oh. Ngasho ukuthi bani kodwa nje yena lo hamba phambili ngathi ukuthi bambiza uDivison. Divison yeah. Mongathi nje uyachesha uphethe yini special ngoDivison lewenza ukuthi no abe ovele akuthathi nawe kube lento le. mina ukuthi yabona ingoma zakhe ngasho ukuthi ucula ngale R&B lehlobo lani manje hayi la kudala yabo. Le ndlela acula ngayo bathi une message mfethu yabo. Nale tone le ngithanda mfethu. So cause nami ngifisa ukumlingisela. Ngithi yazi mangake ngicule kanje mhlawumbe ya uDivison nje ya. Okay. So tshela mina ke singalindelani kuThabiso from now on. Engakulindela manje nje kodwa kokuqala nje ngizoqala ukuthi ngidinge kuyi support kibabantu kuba abantu ngoba angeke ngikwazi ukuyenza lento le ngingedwa yabo. Kuzodinga kona ukuthi cha ngithi mangizama lokuthi ngikhiphe lo music wami abantu bafisa ukuthi bawulalele babe nawo mhlawumbe amafoni nabo into engagcina nami mhlawumbe ngiphezulu ngayo lento le. Okay. No, awuthami sibonga kakhulu kuba nawe mfethu. Sithemba ukuthi next time sophinde sikwazi ukuthi Sophinde sihlangane futhi siyabonga.